Amen. We are continuing in the month of restoration. In 2 Samuel chapter number 9, verse number 9. Please beam for me. Then the king summoned Ziba, Saul's steward, and said to him, I have given your grandson everything that belongs to Saul and his family. That is not the version that I want. Please check another version for me. Inkosi yayisimbiza uSiba inceku kaSawuli yathi kuye konke okukaSawuli nokwendlu yakhe yonke ngikunika indodana yenkosi yakho uyakumlimela umhlabathi wena namadodana akho nezinceku zakho uvune ukuba indodana yenkosi yakho ibe nokudla kepha uMephibosheth indodana yenkosi yakho uyakudla njalo etafuleni lami. uSiba wayenamadodana 15. Thank you. Let us go to verse number 7 again. Don't be afraid, David said to him, Mephibosheth, for I will show you your kindness for the sake of your father, Jonathan. uDavide wayesethi kuye ungesabi ngokuba impela ngiyakukwenzela umusa ngenxa kaJonathan uyihlo. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table. Ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli udle njalo etafuleni lami. Please look at your neighbor for me and tell them it shall be restored. In fact, say all shall be restored. So where we left off on Thursday, Bazalwane, I said to you, please give me sounds, guys. I said to you, when you are in partner with God, which is the kingdom system, that embusweni kaNkulunkulu, this is how God works. He wants people ukuthi babe ama-partners naye. So we continue to say, when you partner with God, you inquire from the Lord. It means ayikho into yoyenza ungayibuzanga enkosini. Nikhona bazalwane bami. And then we learned that when we partner with God, we adhere to the principles of his kingdom. Hallelujah. When we adhere to the principles of his kingdom, firstly, we must know what are the principles of his kingdom. Bazalwane, there are things ezizingqabu zethu zokukholwa. Okokuqala ukuhlanganyela, bukumakhelwane thanda ukuhlanganyela. That's principle number 1 in the kingdom. uNkulunkulu is expecting you to fellowship, uhlanganyele nabanye. Uthi uMpostoli Paul, uma isikhuni esivuthayo usikhipha emlilweni, uthi umlilo waso uyacima bese siyalotha. Thina sinjengezinkuni ezithi mangabe zihlanganisiwe bese zakha umlilo. Yini sihlanganyela? It's a kingdom principle. Ngajabula lapho bethi kimasiye endlini kaJehova. Yini sihlanganyela? Why do we fellowship? It's the principle of the kingdom. Now you've got to adhere to the kingdom principle so that you can be restored. Somebody shout amen. So uma ngabe uthi uMpostoli Paul, uma ngabe sihlangana, omunye uhuba ihubo, omunye asho ubufakazi, omunye asho isiprofetho, omunye ahumusha isiprofetho. So all what we do here in the local church is what is prescribed in the constitution of the kingdom. That is why you cannot survive in the kingdom if you don't know the laws of the kingdom, because you have to align with them. Cela ungitshele somduzo wakho, thani kuyahlanganyela. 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 Uma ubuka uIsrael, yonke impi ake ayinqoba, babeqale bahla uthi uNkulunkulu ngibuthela amadoda. Ngibuthela amadoda. Azophuza. Amanzi babeke bawaphuza lamanzi bawaxhapha njengezinja athi labo ba-ready ukuthi bangayolwa impi. Kusho ukuthi abangezange embuthanweni, they are disqualified. Haleluya, haleluya. Uma ubuka isystem nje kaNkuluNkulu, ngoba siyibuka ngoIsrayeli, uma uyibuka njalo yayiba nokuhlanganyela. Kuthiwa naye wayihlanganyela noMose etendeni lokuhlangana. Even Moses was a productive, progressive leader because of fellowship. Siya fellowship kulento, bazalwane. Ya, kunento yaleli vangeli, siya fellowship. You will not survive alone. Mina ngizokhonza ekhaya, ngikhonze kwi-radio, ngikhonze kwi-TV. Cha, lento yasembusweni ithi wena kumele uhlanganyele. Sahlanganyela. Sahlanganyela, bazalwane, sahlanganyela. UJesu njalo mayehamba kuthi wayehamba nani? Nabafundi bakhe, babehlale kuhlanganyeleni. Jesus and his 12 disciples. Bese kuthiwa nezixuku zazibalandela. Yonke lento ubona kuphiliswa oBhathimewu amehlo, kuthi uJesu wayesuke ehamba nani? Kwakusekuhlanganyeleni. Kwakusehlanganyeleni. UNikodima uZakewu egibela emthini efuna wayelunguza inkonzo efuna uba ingxenye yokuhlanganyela. Indoda eyayifuhlangothi ukuze isinde kwamele bayilethe enkonzweni la kunjani kuhlanganyelwe khona. Isonto laligcwele, kusho ukuthi, bazalwane, ikungagcwali kwesonto akuyona into uJesu eyayimehlakalele. Ungajabulesi nesonto elihle kodwa lingakafani nelikaJesu. Silifuze lelo bandla, fanele sifuze ibandla likaJesu. Kuthiwa kwakugcwala esontweni likaJesu, bethi bafuna ukuletha indoda efuhla ngothi, kwasho ukuthi abazalwane baphume bonke baze kuphi? Ekuhlanganye. Mtshela makhathani, awuphumi wedwa, siphuma sonke size kuhlanganyeleni. You adhere to that kingdom principle. Inkinga wena wenza izingane zibe ukhiye endlini. Uze kuhlanganyeleni kodwa ushiye izingane, wathi senosala nivala, senosala niqoqa. Siphuma sonke size kuhlanganyeleni. Kuthiwa babefike begcwele, kuthiwa ubafika beletha indoda enesimo sokuthi he wants to be restored his health. Kwasho ukuthi isonto ligcwele, ngoba bazalwane amanye ama restoration songakwazi ukuwabona masahlulo okugcwala. And guess what? Laba bantu abagcwele la akahamba nguJesu ebangqongqozela endlini, kodwa abafundi nabantu ababengena befike babona izimange kaJesu babephuma bebatshele. Batshela abangani wena? Bangaki nje sebeke bafika ngakho? Babephuma betshela ukuthi uJesu wenza isimangaliso. Kuthiwa amadoda abangani balomuntu angena enkonzweni ezwa izwi, ayiseyaphuma athi sinomuntu odinga lolu hlobo lwenkonzo. Bahamba bamlanda, kuthiwa bamthatha ngohlaka. Mabefika inkonzo igcwele, bayabona ukuthi ngeke bakwazi ukusheshe bafike kuJesu. Kusho ukuthi kwakukhona nepulpiti laphayana, ngeke bakwasheshe bafike kuJesu. Kuthiwa base baqabula uphahla lwendlu behlisa le ndoda ukuze ikwazi ukuthola i-restoration of his health. Phinde ungitshele makhathani, kuyahlanganyelwa. Now ngelanga ulovile bokwazi ngesigcwale. I hear interesting things when the ministers of the gospel speak. They say, "We don't care about numbers." We must care about numbers. We must care about numbers. UJesu la ayekhonzisa khona okuhlele kugcwele. Uyakhumbula yini ukuthi ngelanga enza imiracle yolofu bamfana wesikhafutini abawu-5 nofish abawu-2, kuthiwa ngalelo langa abantu Abantu babebaningi, amadoda we-5000, abesifazane babengabaliwe nezingane zingabaliwe, ngoba ipatriarchy kade yaqala ngisho eBhayibhelini. Babengabalwa kanje abesifazane, lokucindezela umuntu wesifazane, sos bacindezela umuntu wesifazane. Kuthiwa there were more than 5000. You can imagine lelo bandla lezo. Numbers, they do matter, they do matter. Awukwazi ukugezwa wedwa uze endaweni yey'mangaliso. And bazalwane bami, angimuzwa mina uJesu kuthiwa wabalanda, wabalanda, wabalanda. Sicela ukuthi ibandla likhokhele itekisi. Khona izinto engingazazi niyithathaphi. Uma uze kuhlanganyeleni, you sacrifice for what you will meet. Oh hallelujah, oh hallelujah. Yes, because ungagcina imvuthuluka esele encane ukuthi wena udle nomfana ebizwa ngemali yokugibela during the week uye emsebenzini, kanti awazi ukuthi bekumele uqale usacrifice uyohlanganyela, kudle yena kuqala uNkulunkulu, ukuze wena ungeke uphinde uyiswele eyenyanga yonke. So siyahlanganyela. Uma ufuna ukwazi umzalwane, umscale umzalwane osezolimala enkosini, noma sithi oselimele enkosini, umzalwane osekulula ukungahlanganyeli. Buke lo sitho kuthanda ushilo wathi uzokushumayeza. Ya. Namhlanje sizosika, sihlabe, sehlukanise amalunga nomkantsha, ngoba izwi lakhe lenza lokho. Ya. Uma umzalwane limala enkosini, akaqali ngokwenza izinto ezi-extreme, uqala ngokuthi kube lula ungayi kohlanganyela, angabi guilty, because uma ungahlanganyeli umzalwane usuke wenza isono. So uma wenza isono, kukhona ingxenye kuwo kumele ingajabuli. Oh bazalwane bami, aniyazi lento yokuzizwa ngisho late, uzwe ukuthi khona into uNkulunkulu, ngiyaxolisa uNkulunkulu, uzwe umuzwe unembeza wakho ukuthi awukho mhlophe, kodwa mayingasenzeki leyo nto usulimele, ngoba ukuhlanganyela, it's a principle of the kingdom. I would have quoted many scriptures for you, but it's just that I'm not there. The second thing that we do, siyahlanganyela, we fast and pray. Look at your neighbor, tell him, siyathandaza. Siyazila ukudla. It's a principle in the kingdom. You fast and pray. Uma bazalwane bami ulimelelwe yilambu lakho lakamoya, uma kulimala ilambu lakho lakamoya, kulula ukudla inyanga yonke. The whole month you are eating, the whole 31 days you are eating. Ilambu lakamoya licimile. Uma lisakhanya ilambu lakamoya, uke ungadli ungaqondanga ukungadli. Ukhumbule ngo7 ntambama ukuthi yazi namhlanje angikaze ngidle. Ilambu lakamoya lithi sekuyileso sikhathi. Uma licimile ilambu lakamoya, ufuqela every day for 31 days. Cishe ngathi ngibuze lesethize kwakho, kodwa manje for peace sake ungabuzi umuntu, ungabuzi umuntu. For peace sake ungabuzi umuntu. Why are you umzalwane, it's a principle. You want restoration, but you are eating every day. Again, if you look at the Israelites and you look at the Church of Jesus Christ, iBhayibheli lithi babezila ukudla, benyukela beyothandaza. Hawu bazalwane, abantu ababengasindi, ama-Israyeli angasindisiwe, athandwa nje uNkulunkulu, babengayazi insindiso. Wena usindisiwe kodwa udlulwa ama-Israyeli. OJobe. Njengoba babeke bahambe bayozila ukudla, bayothandaza, banyuke neminikelo, bathandazele iy'ngane zabo ukuthi ade zisephathini izolo. Kubiza ukuthi uyise azile ukudla. So the second principle that we adhere to is fasting and prayer. Bazalwane, ngithanda impostoli. Umuntu ongathandazi unomsindo. I don't know how much I will overemphasize this. Umuntu ongathandazi unomsindo. Uthe cula singezwe iphimbo lakhe, sizwe umsindo. Uthe fakaza, sizwe umsindo. Uthe shumayela, asho a bombastic revelation, but ingasinki, ingahlali, ngoba kathandazi umzalwane. Oh, bazalwane bami, tshela lo seshothani, yiba umuntu womthandazo. Bazalwane bami, thanini impostoli. When you adhere to this principle, ngisho ungena eshaweni, you pray. You pray, you find yourself driving and praying. You find yourself walking in a mall and praying. And your spirit is always quickened. Khona izinto engizazi ukuthi ayisoze zenzeka where I am. Ngeke nje mina eGateway babamba inkunzi bake kwangena mina. Kodwa mase ngeke ngaphuma ngaqeda engikwenzayo, mhlawumbe ngasala ke beqhumisa. Ngoba ngisho ngihambe e-mall isalima thakatho, ngiyezwa kumoya ilambu lakho lingacimi likamoya. Awukwazi ukuba umzalwane we-dump every day, ushutha i-dump every day yokudla, i-dump yokudla, i-dump yokudla. 31 days une-dump yokudla, ka-31 days alikho ilanga lakho lokudla kungavelanga. Ukuzila nini wena ukudla? No wonder uhlushwa inyama kangaka. No wonder wehlulwa inyama kangaka. No wonder izinto zakini nakuwe zikhona, kodwa umntwana kaNkuluNkulu, zifunani izinto zakini kuwe une DNA kaKristu? Because awusena iDNA yakini, uneka Kristu. We fast, we pray. Enye into, bazalwane, corporate fasting. Ngeke ngabuza umfundisi ukakashe these days, athi, "Mpostoli, bengicela ukuthi abazalwane bangahlanganyeli esontweni for prayer, bayohlanganyela emakhaya, bathandaze khona bama intercessors." Aphinde abona no director uNojabule ebhalela abama worshippers. In my spirit, akusho uNkulunkulu, kusho mina. In my spirit ngathi, awungeke bathandaze, awungeke bathandaze, ngeke bathandaze, bazoklokha, ngeke bathandaze, ngoba enye into ukuthandaza, enye into ukuklokha. Ya, ukuklokha ukuthi kuthiwe siyathandaza, kanti isikhathi bekuthiwa sithandaze 6 to 7, ngo-5 to 7 wena u-amen wakho usume ngey'nyawo, usendleleni eyekhishini. Uyaklokha uthandaza, usendleleni eyemabhodweni, uyaklokha uthandaza. Uma uthandaza, you lose yourself in prayer. Uma uthandaza, abantu abami, uqala ungenazi inhlamvu zokusho. Uma uthandaza, uqala usebuntwini bakho, uthi, "Baba, egameni likaJesu." Usathana ayithi nqwi into ke wabheda ngayo, uthi, "Inkosi, ngixolele, ngiyayihlambulula." Uthi uyayiziba, usathana athi nqwi enye, uthi, "Inkosi, amabala onke angcolisa umoya wami. UNkulunkulu, ngihlanze." Usebuntwini bakho, ukhuphuke, ukhuphuke, inyama ingavumi, zilahleke inhlamvu, ubhede usathi, uthi, "Baba," uthi, "Lord Father," ungazazi uthini, ulahleke, ulahleke, bese kuba khona isiteji okhuphukela kuso, uduke, uduke kwelikamoya. Thandaza lokho, uthi usudukile kwelikamoya. Ukhohlwe, ubone wena nenkosi, ubone wena nenkosi, inyembezi zizehlele, amagama engasaphumi, uze uMoya oNgcwele ethi abababa ngawe. Usudukile kwelikamoya. Uma uqeda lapho utubeka umzimba, utubeka umzimba, kodwa ufresh. And uma ukade uthandaza kahle, ufastile, akuthi hambe uyodla. In fact, noma ngabe kade ungafastanga, uma uqeda ukuthandaza, hayi, uclock akudleki, ngoba umzimba usuke usacaught up in the spirit, so usuke ungakafunction ngendlela ejwayelekile. Awungibuze sithi wagcina ngithandaza. Wagcina ngithandaza. Kalimasila adebalia khula haya. Bazalwane bami, kuyathandazwa, kuyathandazwa, ngoba abantu obhekene nabo emsebenzini beqinde ngezi, mfowethu, bayancinda. Abantu obhekene nabo emsebenzini, mfowethu, baphuma kwenye indawo, izolo nje kade beye khona. Uzothi uma ufika nje kusasa bayakusinda, banuka iy'gqabo. Bafowethu, bubi emhlabeni ngoba sekugqaba nabakholwayo. Kuyathandazwa, bazalwane, kuyathandazwa, bazalwane. Womelana kanjani namandla obumnyama nemicibisholo kasitha uma ungathandazi? Iba ikholwa elithandazayo. Ilahayi masila ayakha. Iba ikholwa elithandazayo, iba ikholwa elithandazayo. Thina sokutshela thina ukungena emhlanganweni uwumuntu wesifazane kungelona ithu isikhathi sakho sokuya endaweni yabantu besifazane, uphume sewungena endaweni yabantu besifazane, kucaca ukuthi abantu ade uhlangene nabo banemithi emibi, banemithi emibi. Wocasha phi uma ungakwazi ukuthandaza? Wasizwa yini? Izwe libi, umhlaba mubi. Ungacabanga ukuthi estaff room abekhuluma isiNgisi ayikho into abayenzile, bashunqisile. Ngisho laba abakama ngesandla baqala bayoshunqisa kuyithixo zabo ngaphambi kokuba baphume beze emsebenzini. Bafowethu, bafowethu, kumele libe khona i-altar otholakala kulo elimele wena. Bafowethu, ungayiphili impilo phakathi nendawo. Yizwe lakamoya leli. Ungabi phakathi nendawo, caca ukuthi ume kuliphi. Alibe khona i-altar elikurepresentayo. Elethu siyalibasa ngomthandazo, ngokunikela, ngokuzila ukudla, ngokuhlanganyela. Sibasa i-altar. Size lapha nje nathi sizogqunywa, yingakho siphuma sijulukile. Usibona siphuma i-makeup engasahlangene, yingoba besizogquma nathi lana, besizopeta nathi lapha, besokweqa indengezi nathi lapha. Yingakho laba bazalwana abamaphambili kumele babase ikroba lomlilo masingena lapha nathi kumele ngoba kubi ezweni, kubi emhlabeni, kubi emhlabeni, kubi. Ungathi mina ngisebenza nabelungu, wesithandwa sami, awuyazi imlotha, awuyazi imlotha kade beyiphephetha ehlala kuma-ene, ehlala kumavaza amahle joli mahaya. We pray and we fast. We fellowship, we pray and we fast. The last one, we give. I talked about it last Sunday. I'm not going to repeat it. We give. We are givers. These are kingdom principles. And the last one, we honor. We honor. We are people of honor. Bazalwane bami, khona ezinye izinto. The more you spend time in prayer, the more you spend time in prayer. Ukuthi angazi, bazalwane, nginganixoxela kanjani ngokuthandaza, ngoba. Mina ngisho ungahlala nami ngeke ungazi ukuthi ngithandaza nini. Believe you me, kodwa ngiyazwakala ukuthi ngiyathandaza. Kodwa ngeke ungazi ngithandaza nini. Ngeke ngibuze uSinethi, "Pastor, uyenza kanjani nje wena lento yokuthi uvele ube nje nezambulo ube neza izambulo ithwakala emthandazweni, azikho ku-Google, azikho ku-AI, zisemthandazweni, semthandazweni la inkosi khona." Uthi uma umuntu womthandazo, you don't struggle, you don't Oh bazalwane bami. You don't struggle with anything because i-altare lakho liyavutha. Bazalwane, impilo iphilwe ezweni lakamoya. Yabona, njengoba ngikhuluma nawe nje, kuyeke ukudla every day. Alube khona usuku ongadli ngalo, alube khona usuku ongadli ngalo la uzobe udla khona okukamoya. Usuku lokho lokuthandaza alibe khona, ihora lakho lokuthandaza. Manje wena uyakloka, yingakho kwazi wonke umuntu ukuthi, "Oh, useyathandaza." Uyakloka. "Pastor, ngabe ngiyathandaza ekhaya, bayangiphazamisa ekhaya, bangiphazamisa mase ngithandaza." Ingoba uyakloka, bakwazela ukuthi usuyathandaza manje, ingoba uyakloka. Uyezwakala nangendlela omemeza ngayo ukuthi uyakloka. Uma umuntu ethandaza umemeza singawuzi ukuthi umemeze wagcinaphi, ngoba khona isikhathi sokuhlwithwa emthandazweni. You are gone, ulale flat, mawuvuka sengithandaze 2 3 hours. Awakhalanga ngewasha ama-hour, awenzanga i-alarm clock ye-cellphone ukuthi ayingitshele mase ngiqede i-hour. We fast and pray. So these are the kingdom principles we adhere to. Hallelujah. Ukumakhelwane wakho thani, "Igcine lemiyalo." What are systems, bazalwane? I don't know ngizosho kanjani ngesiZulu, kodwa you must adhere to these systems, adhere to this. Phila ngale migomo. Yes, phila ngale migomo, you will see restoration in your life. Now again, in Second Kings, umfundisi udlulile kuyona, ngathi, "Awu gagasha, ungabusaqhubeka kakhulu." Into yami le engizoshumayela ngayo, in Second Kings chapter number 8, we see this woman waseShunamite engakhuluma ngayo last week. Lithi iBhayibheli, angithi she was adhering to the kingdom principles. Number 1, lo wesifazane wayehlanganyele, she was in fellowship. Umprofethi mayefika la ekhaya kwangadliwa kuphela, kodwa kwakuba khona ukuhlanganyela, fellowship. Halimasataka, there was fellowship in this house. So, and this woman was a giver. I can say this woman was a praying woman because wayezoyithatha phi into yokubona ukuthi kumele kunanga umuntu kaNkuluNkulu? Okwesibili, kumele akhelwe indlu manje, ngoba i-insight uyithole emthandazweni. Kunezinto esingakushumayeza zona, mzalwane wami, ongeke uze uzenze, ongeke uzuphile until ube umuntu wokuthandaza. Singahlala zonke iy'nsuku sithi iy'febe ney'dakwa engaphandle kombuso, kodwa uqhubeka ufebe until you become umuntu womthandazo. Umthandazo ukhonzuma imizwa. Ukhonzuma imizwa. Uma uyindoda ubuka umuntu wesifazane, ungaboni umuntu wesifazane, ubone usisi wakho, ubone uma wakho, ubone ingane yakho, ubone udadewenu, ngoba umthandazo uyakwazi ukudla uze udle imizwa. Uma umuntu wesifazane, uma ubona umuntu wesilisa, ungabi necrush. Unecrush nje, umoya wobufebe, ngoba awuthandazi. Yini crush? Yini crush? Uthandaza, qhamuka leyo nto. Umuntu omthandazo, bazalwane bami, umthandazo udla uzudla imizwa, hayi ukuthi ugcina ungenayo. uNkulunkulu uhlakaniphile. Uma uphaphama kuEva awutsheli ukuthi lo uyithambo lamathambo ami. Eh! Oh, sondelani kimi, sondelani kimi. Uma uthandaza ngithi mina udla imizwa kodwa mhla wahlangana nowakho akekho ozothi ayivuke iyazizwe. You can't be a born again Christian and suffer one thing every year. Awukwazi wena uhlala phandle kwelokho njani? Yidamu. Hayi wena. Jesus. Ngoba uthandaza. So this woman, I believe this woman was a woman of prayer because the insight wayizoyitholaphi yokuthi manje sekuyisikhathi sokuthi sikhuphule i-level of sacrifice, kungabe kusaba ukudla kodwa kwakhiwe nendlu. Yazi bantu bami, thanini impostoli, enye yezinto nihlale nihetheka niba nama-heartbreak ingoba nibona abantu abathandazayo usikhotheni umuzwa kumoya umuntu ozokudlala bantu abami, lento eniyibiza ngama-red flag, uJesu uyakukhombisa yona uma umuntu omthandazo. Ngeke ukwazi uhamba uhethwa, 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 usunenhliziyo eziyicucu, sishumayela nje udina ufile, akuthini abafana bakuravaze, awuthandazi, amantombazane akuqedile ngoba awuthandazi. Bafana bami, tshela ngokushumayeza namhlanje. Bafana bami, lalela ngintshele, lalela ngintshele, bafana bami, ngeke udliwe imali yakho, idliwe yilokhu njani uwumuntu womthandazo uyakwazi ukubona isigebengu nje, i-insight lo mama wayeyithola kwayomuntu womthandazo. Akukona ukuthi uma babeze esontweni kusho ukuthi ba-right la khona ney'mpisi ey'gqoka isikhumba semvu. Umuntu omthandazo uyakwazi ukuhlala nempisi, impisi ingazi ukuthi uyayazi ukuthi iyimpisi, kodwa amazinyo ayo ngeke aze akubambe because you have insight. Bazalwane bami, ungena kwi-meeting, mamncobo, ungena mithi bedideke bonke abelungu, ube ne-insight, usolve inkinga, uvele usho ulayini owodwa, bethi, "Hayi bo, yini lento besingayicabanganga?" Uyithathe phi i-insight? Umuntu omthandazo. Hayi ukuthi uthandazela ukuthola i-insight, umuntu omthandazo or insight is restored. That is why some of us, we are not reactionalists. Some of you, you call yourself prayer warriors, but you are actually reactionalists. Yeah. Uyibiza ngomuntu othandazayo, awuthandazi, awuyena umuntu othandaza wena. We reactionalists. Uma kukhona into eyehlile, yila wena uyothandaza. Ngoba seyize yehla. So you are reacting to a situation. So who gives you the prayer point is the devil. So who's assigning you to pray is the enemy. I refuse to be given by the enemy prayer points. I refuse to be a reactionalist. Kuthi ngoba nakukhona isimo sengiyongena kwi-fasting. Never. I eat. I eat when I go through trials and tribulations, I eat. Ngane kwethu, I eat. I eat and I drink Coke. Because I refuse to be given by the devil prayer points. Someone called me and they said to me, as a provincial chaplain, ibandla lithini? Lithini ibandla ngendaba ka-30 June? Ubiza nini umthandazo? Ngathi wani? Ngalesi simo esenzakalayo, ngoba manje kunesimo kuthi u-30 June fanele kube ne-prayer, mhla ka-29 sibe ne-prayer. But I'm not a reactionalist. I've already planned and we have executed the prayer for the province. It was on the 22nd of May, Olundi. We are done with prayer. We have prayed. And guess what? Whatever that is happening and whatever that wants to unfold, we have already prayed. Now we know intando kaNkulunkulu ezokwenzeka. Mina mhla ka-29 ngizobe ngilele. Novuka nodwa nigodloze, mina ngizobe ngilele, mina ngizobe ngilele. Mina ngane kaNomusa Rejoice no Jack. Ngizobe ngilele. Because I'm not a reactionalist. That's a problem about you. You call yourself a prayer person, but you are actually a reactionalist. You only pray because there is a situation. When there is a situation, you go to God and say, "Father, thank you that you hear me always." Where did I get this from? Christ. When they told him, "Would your friend Lazarus is sick," he did not pray. When if you were told what Lazarus is sick, you were going to go for fasting. Just as Jesus did not pray, but the Bible says he continued with what he was doing. He continued with his daily assignments. And they came back again. They told him, "Jesus, Lazarus is dead." When I was fast, ngizwe uNkulunkulu ngizwe akavuke. Jesus did not do that because he was not a reactionalist. He just responded, "Akafile ulele. For the Son of Man to be glorified." And they said, "Jesu ukhuluma ngani? Useney'nsuku ezine." He said, "Now follow me, siye kaLazaro, follow me, siye kaLazaro." Mayifika kaLazaro akafika ethi wena umlilo oqothula engena nje endlini nansi inkinga yakho. You are a reactionalist, but you call yourself a prayer person. Jesus went there and he sat down. Phela uMaria wayengeke ahlale enyaweni kaJesu kuba uJesu wayengahleli phansi. Oh, touch your neighbor and say, "Learn to relax." When you are a prayer person, learn to relax. Yeah. You relax kumhla ka-29 ngakusasa kumhla ka-30 uthi uyabuka kwi-bank account iy'bala ayihlangani, uthi ubuka ama-bill, uthi ubuka i-bank account iy'bala ayihlangani, kodwa umuntu omthandazo, you learn to relax. In fact, mama uSibiya, masu uzazi ngempela ukuthi umuntu womthandazo, ngomhla ka-29 iy'balo zingahlangani, ubuka i-bank account ayihlangani, ubuka ama-expenses ayihlangani, ngomhla ka-29 bawukutshelwa sinenge ngiphila nawo ngeke ngithi asame ngifuna ukuyodla kahle. Hawu pastor, athi uthi hayi bo pastor khona nengenile njengoba isimo sazi kodwa ngiyodla kahle. Relaxing, relaxing. Wathatha i-cushion uJesu walala kodwa isivunguvungu sasikhona. He relax, he relax. Learn to relax, learn to relax. Ngithatha yona wegokungcobo, ngithatha yona lesele encane, ibala ihlangani, ama-bill ayafuneka and ngithatha yona ngiyodla kahle bodwa. Emva kwalokho I relax because I'm not a reactionalist. My installments of prayers, the Lord has heard them. He is just waiting for me to give him a platform to answer my prayers. And guess what? When I wake up in the morning ngomhla ka-30, suke lo umuntu oyedwa payment yakudala ekade ngayikhohlwa yakhahlela, afone usine athi hayi bo mpostoli ngibone ngithi awubonanga noma email ami, buka la. Jesus, sometimes kungenzeka uphela umhla ka-31 kungenzakalanga, kufika umhla ka-1 kungenzakalanga. I don't react. Jesus did not react. Wathi maseqedile ukurelax umbe rehle ey'nyaweni zakhe uMata ehlenyuka waqala wayikhulumela nabo ngodaba lwabo. "Mata, Mata, ukhathazeka ngokuningi, ufile njalo uLazaro. Mata, Mata," ulibele ukushumayeza oMata. "Mata, Mata, ufile uLazaro. Mata, Mata." Nawe ubofunda nje lokhu ufonela abanye ubashumayeza kodwa wena iy'kweletu zikulindile. Learn to relax. Uwumuntu omthandazo, learn to relax. You learn to relax. Nangu yena lo mama lo sikhuluma ngaye, yena lo mama sikhuluma ngaye. Ingane yathi ifile thini, lo mama akalibalanga into eningi. Wathatha ingane wayigona la, wahlangana noGehazi. Wathi uGehazi, "Mama, ngabe konke kuhamba kahle yini?" Wathi, "All is well." Leso statement gives you a concept of satisfactory. All is well. You are satisfied. All is well. You are okay. All is well. You are relaxed. All is well. All is well. Kodwa ingane injani la iphethe? Ifile. Ukube wena wayibeka phansi. Wathwala ekhanda. Wathi, "Ii, ii, uba umuntu wamabhadi." But this woman, she said, "All is well." A statement of someone who is not a reactionalist. She walked until she met a prophet. Wathi umprofeti, "Ngabe konke kuhamba?" Wathi, "Cha, ingane." No. Wathi ingane le wena owangiprofetha yona, wena wanginika yona. Ifile. Le ndaba kuyona eyami, le ndaba yalengane. Le ndaba yalengane kuyo bazalwane. Le ndaba yalezi ikweletu akuyona eyami. Le ndaba yokuthi ngizokwenza akuyona eyami. Le ndaba yakho uwe wanginika, le ndaba yakho lo muzi ngawunikwa uwe, uwe wanginika. Le ndaba yebond eyakho, le moto ngayinikwa uwe, le ndaba yokuyikhokhela eyakho. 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 Shalom mahaya, le ndaba yakho, le ndaba yakho. Inkinga wena uthatha indaba kaNkulunkulu uyenze yakho, kanti le ndaba kuyona yakho, le ndaba yakho. Une depression nje, uthatha into kaNkulunkulu wazenze ezakho. Le ndaba kuyona yakho, le ndaba ingeyakhe. Le ngane kayinikwa uwe aki aya. Ula hayi. Le business ngalinikwa uwe, le ndaba yakho akuyona yami, yakho le ndaba ya kuyona yami, yakho. Ngoba manje mawusuke uthatha indaba kaNkulunkulu uzenze zakho, lalela, wena unawo amandla onke, yena umnini mandla onke. Kusho ukuthi nezindaba zakhe zidinga amandla angangawakhe, hayi awakho. Yingakho zikucindezela, ngakho zikucindezela, ingakho zikucindezela, ngoba amandla wena onawo akusiwona walezi ndaba. Nina nikhathele nenisindwayo, phonselani kimi imithwalo yenu. Ooh. Le ndaba yakhe akusiyona yakho, le ndaba yakhe akusiyona yakho. Usukuyithwalela, ekhona umthwalo ofuna ukukuthwalela, ekhona umnikazi wayo. And the prophet said to the woman, "Give me a child." Uma kubuyelwe endlini, ningijokele kahle mfundisi ugagashele ndaba, kodwa mina ngokuyifunda kwami yayithi mabehamba bebuyela endlini, umprofeti wathatha ingane wayibeka phezu kombhede. I'm using my extreme imagination because every time when I read the scriptures I picture it. Now I'm thinking endleleni umprofeti wathatha ingane ngesikhathi bekhuluma nje, ethi lo mama le ngane shuthi wayathathwa umnikazi wayo, ifile. Ngoba malithi iBhayibheli wafike wayibeka, shuthi yayingathi isezandleni zakhe. Bese lithi wafike wayibeka, hhayi ekamereni kamama, ngoba ingane kamprofethi. Abangizwa kodwa, sondelani kimi, sondelani kimi. Ingane ayibekwanga ebedroom kababa noma, yabekwa ekamereni lo umprofethi, wayibeka ekamereni lakhe, ngoba le ngane yakhe, le ngane ilana nje uye. Ukhona ongizwayo? Sondela kimi, sondela kimi. Waseyayibeka ekamereni lakhe. Lithi wayesethi mase inkinga yakho wena uthatha iy'ndaba zakhe uzenze zakho, bese uyibeka ekamereni lakho. Ayihlale ekamereni lakho, fanele iyeke ekamelo lakhe, ngoba le ndaba yakhe. Now I Don't hear umama wayenzani ngesikhathi ethatha ingane. Now I'm assuming ukuthi umama wahamba uyoyiphekela. Ngoba lo faneke mayiqeda lento enzeni adle ngoba umama wajwayeza lo ukuthi wenzani la ekhaya. Masuke wayishiya ezandleni zakhe. Khala phuma kuyo. Awungithintela abathathu uthi phuma kuleyo ndaba. Uma usishiye kuye phuma kuyo. Alimaya tapaya. Hura tapaya kate. Sulahaya malehe zelia. Phuma kuyo akuseyiye yakho phuma kuyo. Please sit down. Please sit down. I wanna try to finish. Holy Ghost, help me. Phuma kuyo, phuma kuyo. Phuma kuyo. Inkinga naye ubamba ingane usekameleni nawu la. Nawu la. Njengamanje nawe ufuna ukumbambisa ingane. And imagine ube lo mama wayekhona ngesikhathi umprofethi elala phe kwengane. Wayezokagcuma abamba ikhanda. Athi umprofethi wenzani wayiqedela. Walala umprofethi wengane. Kuthiwa usandla wasibeka usandla. Isandla wasibeka. Unyawo ebeka ikhanda bafowethu yanwebeka kanjani? Anwebeka kanjani ingane? Noma umprofethi washrinka kanjani? Angazi ubani owanwebeka. Waba ngangengane, angazi ingane yanwebeka, yaba ngangomprofethi noma umprofethi washrink waba ngangengane. Angazi ngoba umama wayengekho. Imagine umama ebuka leyo mhlolo. Nansi inkinga yakho wena uthi uNkulunkulu efuna ukulala phe kwengane nawe ulana uzombambisa ingakho uphinde lokhu uyidonsa athi uNkulunkulu uyalala phe kwayo wena ulokhu uyidonsa ulokhu uyidonsa ufuna kube eyakho le ndaba uNkulunkulu ethi uyayilungisa. Okufakelelo kwakho nawe kodwa uNkulunkulu uthi ulala phe kwengane uthi walala phe kwengane uthi wafaka umoya wakhe enganeni waphefumula enganeni uthi ingane yathimula athimula uma ungakuyidedela izothimula uma ungakuyiyeke kuyizothimula. The life of a child was restored. Restoration did not start uma ingane seyithimula. Restoration started with a mother, what she did about a matter of a child. Idedele dedele kuye ake akiyeke lento akuyele umuzi kubo wakho ayiyeke akiyeke le bond lo daba le bond ayiphele lento yokuthi le daba lingawe ayiphele indaba yesalary yakho ukuthi ngawe idedele idedele yingakho siletha okweshumi suke sidedele sidedelela kuye hayi ukuthi siletha okweshumi ngoba sinemali sikuletha ngoba sikudedelela kuye. Inkinga ke wena uyibambile uyayifuna nawe uyayidonsa idedelele kuye mfowethu idedelele kuye idedelele kuye. Ngelinye ilanga okungena engcobo ebhizinisini lakho ngomsombuluko ungene ufike uthi uNkulunkulu uphakamisa izandla kukhona amandla uma indoda ithandaza imile iphakamisa izandla bengekho abanye abantu kume yona uma indoda iphakamisa izandla. Funde eBhayibhelini njalo uma kunezinkinga kwakuthiwa amadoda hayi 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 amadoda awasukume aphakamise izandla zawo. Funda mfundisi lelo verse. Ukhuluma kancane amadoda umthatha mhla 21 waze wakude uNkulunkulu wami. Bafowethu uyabona endlini uyabona abafowethu uyabona abafowethu kwakho Jesus. kwakho mawubona ukuthi khona impi engenile mawubona ukuthi khona isikhonyane esidla ufuna i-restoration akakalali umfazi ke kuvuke wena uyindoda. Oh! Yebo. Ake ilali ingane kuvuke wena uyindoda ume uphakamisa izandla kuNkulunkulu ezingashayi umfazi. Ezingcwele. Funda mfowethu. Therefore, I want all men everywhere to pray, lifting up holy hands without anger or disputing. La ufunda khona is First Timothy 2, verse number Yes. 8. Timotheo. Sure, kwakuxakile uma ufunda i-background of this scripture. Kwakuxakile kule ndawo. Uthi ke Pastor Paul bhalela uTimotheo. Uthi uTimotheo funa amadoda la kule ndawo. Ake ami aphakamise izandla. And that is not the only scripture. There are many scriptures that are telling you that. Kithi bengisathi ke kinina bazalwane. Fanele ukuvuke emambulu uvuke kuwumsombuluko entathakusa mhla kuhlukana ubusuku ngena ukusa uphakamisa izandla engcwele ukhale kuJehova. Imfihlo kaJobe ye-restoration yingoba kwakungabi umfazi kaJobe, yingakho umfazi kaJobe wakwazi ukuthi athi thuka lo nkulunkulu ngoba wayengeyona umuntu othandazayo. Imfihlo kaJobe kwakuwuba indoda yomthandazo, wayenyukela ahambe ayokhulekela iy'ngane zakhe. Inkinga wena ufuna uqhamuka usuwubaba womthetho kodwa ungabanga ubaba womthandazo. Uyindoda kumele ukuvuka eshukulazi ume kwakho usho izinto uzilungise ezweni lakamoya ngomthandazo. Hayi bazalwane, so ke lo mama ingane yathimula yavuka. And then iBhayibheli lithi ngaleso sikhathi uElisha waprofetha ukuthi kuzoba nendlala for 7 years. Lo uprofetha uElisha seku umuzi walo mama usuyistairs. Awuthi usuyistairs. Uqeda kurestore ingane. Umuzi usuyistairs. uElisha useyaprofetha. Kuzoba nendlala. Hawu. Ngiqeda ukwakha istairs. Kuzoba nendlala. Hawu. Hawu. Sengizoshiya istairs. Kuzoba nendlala for 7 years. And lithi iBhayibheli lo mama wahamba wayohlala ezweni lamaFilisti for 7 years. After 7 years she came back again. Uma efika sekukhona inkosi, uElisha akekho. Kukhona inkosi ixoxa noGehazi. uGehazi owayeyi-servant kaElisha. And uGehazi ubeqeda ukuxoxela inkosi ukuthi hayi bakhona umama wayehlala la owake wanikezwa uElisha ingane when I was still a servant of Elisha. But lo mama wakhela uElisha indlu, ingane yashona, uElisha wayithatha and wayirestore, yavuka yaphila ingane yalo mama. For sure seyikhulile. Ithi inkosi sathuswa isimangaliso sikaElisha, anqonqoza umama, nqonqoza umama, nqonqoza umama, athi indlala seyiphelile. It's after 7 years bese sengibuyile. Athi ke kodwa izwe lami, my land and my house has been taken. Ithi inkosi, Gehazi, I love this, I love this. I said to you last week, it's not restoration when you receive what you lost. It's a restoration when you receive it plus interest. Verse number 6. Which when the king asked the woman, she told him. So the king appointed unto her a certain officer, saying, "Restore all that was hers. Lalela, and all fruits of the field." Umama wayeshiya ifield ingenama fruit. But restore even the fruit of her fields since the day that she left the land, even until now. So uzorestorelwa zonke iharvest eke yenzeka for 7 years engekho. It was given to the woman. Where we read about the boy called Mephibosheth. Mephibosheth was a grandson of Saul. Saul gave birth to Jonathan, and I'm about to close. Please stay with me. USaul wayewumkhulu kaMephibosheth. UMephibosheth wayezalwa uJonathan. Lithi iBhayibheli ku 1 Samuel chapter 31, amaFilisti alwa noIsrayeli. uSaul eyinkosi. Ngizokutshela ukuthi uSaul wayenani ngesikhathi eyinkosi. Kodwa ku 1 Samuel chapter number 31, chapter number 31, verse number 31. AmaFilisti alwa, verse number 1. AmaFilisti alwa noIsrayeli. uIsrael wabaleka uholwa uSaul. They fled to Mount Gilboa. Mabefika eGilboa, uSaul wahlaselwa amaFilistini, ngoba amaFilistini, they pursue them. Abafica, afike agwaza uSaul, abulala uJonathan, uAbinadab noMalkishua, ama-sons kaSaul. uSaul wangafa, bamlimaza ngenkemba wangafa, kodwa esesele ngomndondo. Amaleko wayedlula, uSaul wambiza wathi, "Ngiqedele." Wathi, "Hosha inkemba yami ungiqedele." Uma Amaleki wambulala uSaul. Bafowethu, niyasazi isitori engeke ngisixoxele sona, ukuthi uSaul wayekade ejaha uDavid. Ufa nje, ubhizi ufuna ukubulala uDavid. uDavid already usegcotshiwe ukuba inkosi, egcotshwa uSamuel, kodwa akakahlala esihlalweni sobukhosi ngoba kusakhona uSaul, kulindwe uSaul ukuthi azafa. Uma Amaleki wahosha inkemba kaSaul, waqedela uSaul ngayo, wasethatha icrown yokuba inkosi, wasehamba nayo. Ku-2 Samuel chapter number 1 umfica lo Amaleki ezoxoxela uDavid ukuthi uSaul ufile. uDavid had a relationship, friendship with Jonathan. Babengazona izitabane, babe nobungani. Jesus. That's a myth. That's a myth. That's a myth. Ukuthi Jonathan babethandana noSaul. That's a myth. That is from the pits of hell. That's a teaching from the pits of hell. They loved each other as brothers. It is possible to love your brother as you love yourself. It is possible to love your brother. It is possible. And listen, it is possible to love your brother kungangeneleli umuntu kwi-relationship yenu as brothers. Kodwa umhla 21 indaba ukuthi it is possible to love your brother kungangeni, ngoba uJonathan, ubaba wakhe uSaul ufuna ukubulala uDavid, kodwa but the brotherhood did ayilinyazanga ukuthi ubaba kamfuni. Manje wena waqonywa nje intombi engamfuni umngani wakho, akusewuye ubhuti wakho, ngoba usuqonywe ile ntombi lena lekufaka igama layo lapha esandleni. Hallelujah. So listen, let me come back to the story so that I can wrap up. Uma ngabe uJonathan esefile, where is that place again? EMount Gilboa. Wafa khona uJonathan, wafa nobhuti wakhe Abinadab nomunye noSaul baba wabo wafela lapho. Uma uDavid ethola in the book of Second Samuel chapter number 1, etshela ixoxelo lo Amaleki ulethe i-crown, afike wayithatha kathi eqeda ukubulala uSaul, waseyayithatha uyilethe kuDavid. Ngoba bazalwane bami, when restoration happens, ama-Amaleki ayeyizitha zikaDavid. Kulini last Sunday nginifundela na Thursday nginifundela ivesi, uDavid ebuza kuNkulunkulu ethi, "Should I pursue the Amalekites?" Wathi uNkulunkulu, "Pursue them, you will overtake them and you will recover it all." Kusho ukuthi ama-Amaleki ayeyizitha zika-Israyeli, izitha kaDavid, kodwa isitha yisona esamlethele. Ah, bazalwane bami, nikude kakhulu nina, nikude. Isithi isona esamlethela. Ukube uwena ngabe le crown ayihlalanga esandleni, ngoba sasothi saqhamuka isithi uthi uyaphi. Ya, nanso-ke enye inkinga yakho, nanso-ke enye inkinga yakho. Ezinye izinto zakho ngabe kade za-restore ukuthi uNkulunkulu wayibeke ezandleni zabantu abayizitha zakho. You don't even have emotional intelligence. Emotional intelligence says, "I must listen to you and smile to you even if I know." So ezinye zezinto zakho zikum-Amaleki. Ngicela ungitshele seduze ukuthi thani icrown yakhe kum-Amaleki. Ukhona nozongizwani futhi uNkulunkulu wami ngulongcwele. Icrown yakho im-Amaleki. Wangila kabi nje, ungifonelelani nje, ungifonelelani lona, wobamba ucingo Sdom. Oh. Thathe icrown yakhe kuma-Amalek, bamba ucingo, bamba ucingo, ukulethela icrown yakho, bamba ucingo, thatha icrown yakho kuqala, bamba ucingo, thatha icrown yakho kuqala, phendula i-text, thatha icrown yakho kuqala. Hayi bo, um-Amaleki, kodwa icrown yakhe ikuye. David uhleli la kade agcotshwa, kodwa icrown akayikho, isitulo asikho, sihlezi bani? USaul. UmAmaleki uzomtshela ukuthi isitulo sesikhona, icrown nansi. UDavid akathanga maqhamuka umAmaleki ahosha inkemba, wasondela umAmaleki wakhuluma naye, wamlalela. Nansi inkinga yakho, ufonelwa i-ex boss yakho, you don't wanna answer, I don't wanna answer, wangihlukumeza kabi lona. Wena, ayi, awubhayiza, awubhayiza. Niyazi bazalwane ukuthi emsebenzini bazoke bathuma umuntu abamazi ukuthi wake wakuhlukumeza ekuphethe, ezokutshela ukuthi uwose uphethe crown yakhe kum-Amaleki. Ngicela ungitshele seduzane, crown yakhe kum-Amaleki. Lithi iBhayibheli wamxoxela lo isitori ukuthi uDavid ushonile, mina uSaul ushonile, nansi icrown yakho. Wamtshela ukuthi ngilethe icrown yakho. Wayithatha uDavid icrown kuqala, esecure crown umntaka David. Awu umntaka Jesse, awu umntaka Jesse. Inkemba ke, inkemba ke useyihosha, useqedile ngokuthatha. Futhi lalela, futhi lalela ukuthi mina ungilethela icrown yami akusenzi baba ngani. Ngiyakwazi wangenzani, ngiyakwazi wangenzani. Bathatha icrown yakhe, bathi mayeqeda uthatha icrown eni kwankemba mayehosha, akambulalanga yena, wabiza omunye, ngoba akufanele ungcolise izandla zakho ngabantu abangcolile. Find insight. When a person of prayer, find insights. Yeah, ungangcolisi izandla zakho. Phonsa i-email ngapha, basale beqedana bodwa, wena ubambe icrown yakho. Thi makabonga uJesu. Haleluya, haleluya! Anithi amen la endlini. And uma ngabe qeda ukumtshela lokho, lithi ke iBhayibheli, the second chapter, uJohn, uDavid wamkhalela uSaul noJonathan. Okay, fast forward to where we read. One day uSaul is speaking. This is Second Samuel chapter number 9 where we read, right? Pardon me, where we read Second Samuel chapter number 9, I'm correct? Uverse number 7, iBhayibheli lithi wathi usakhona yini now Saul? I want you to imagine ukuthi uSaul manje sefake crown yakho, seyinkosi, use-inherite zonke izinto okwakwekaSawuli, ngoba kwaIsrayeli uma uba inkosi wawuthatha yonke into yale nkosi efileyo, sekuye yakho. Namadodana alenkosi afila, ngithi kaSaul, zonke izinto ke kaSaul zathathwa uDavide engayisebenzelanga. Usethi ke uDavide, ukhona yini osele endlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa? Now in 2 Samuel chapter number 4 we find out ukuthi emva kokufa kukaDavid, kaSawuli noJonathani namadodana aSawuli amanye, babaleka oMephibosheth. Ngoba uMephibosheth was a grandchild kaSaul. Babalekela ukuthi nabo bazobulawa ngoba kubulawa ilineage yonke kaSaul. Babaleka baya eLodibar. Ngelanga babebaleka ngalo kuthiwa wayena 4 years uJonathan. Was it 4 or 5 years? Wabaleka uMephibosheth rather. UMephibosheth. Ngalelo langa Mephibosheth was 5 years old. Uma bezwe indaba zikaJonathan noSaul eJezreel ukuthi babulewe. Kuthiwa uneni owayegada uMephibosheth. You must imagine a wealthy family that even the grandchildren, they had nannies. In fact, the nanny was a nurse. Wawuba a qualified nurse for you to be a nanny in the house of Saul. So this was a nurse, qualified nurse. Owayegada uMephibosheth, and Mephibosheth was 5 years. Mabezwa ukuthi ubulewe umkhulu nobaba uJonathan. Bathatha ingane, wathi uyayibeletha yawa. Yabhinyika yaba unyonga. Wayiqukula wahamba nayo khona iwunyonga waya naye eLodibar. Sondela kimi ke sengiyathandaza. Mayehlala eLodibar, eLodibar kwakuyindawo ephansi. Kwakuyindawo yenhlupheko. Coming from a palace where even your nanny is a qualified nurse to staying in Lodibar, that will tell you that the status changed. Wahlala eLodibar, wakhulela eLodibar, wathi eseLodibar waqhubeka waba unyonga. Uthe sekhulile, one day in 2 Samuel chapter number 9, we hear David esekubuseni kwakhe. Esekubuseni kwakhe. Oh, touch your neighbor and say, "This is my season of restoration." Bazalwane bami wayengathandazile uMephibosheth. But the season of restoration has come. Wayengekho emthandazweni ngalelo langa. But the restoration season has come. He was still in Lodibar. He was still unyonga. But the season of restoration has come. Oh, Holy Spirit, help me. Because I really need to tell you these things. The land that belonged to Saul, it belonged to David automatically. What was this land? And what was the wealth that was transferred from Saul to David when Saul died? Royal tributes or taxes. In the kingdom, everyone was paying tax to a king. Mtshele thana into eyishumi indala. No, akakuzwa, akakuzwa mtshele thana indala lento eyishumi. If you are a king, you get the first portion of the crops, the livestock, the silver, the gold from your tribes. That is why when we tithe to our king. We don't tithe to our pastor. We tithe to our king. We are paying the royal tribute, the tax of the kingdom. Number two, so yonke ingcebo eyayilethwa abantu beyilethe kuSaul ya transfer yayiswa kuDavid. And ikhumbula hayi ukuthi uDavid usehle usephila ngaleli fa namanje njengoba eyinkosi kusho ukuthi abantu i-royal tribute sebeyikhokha kubani manje? Lalela ke. Ama spoils of war, that's number two. Ama spoils of war. Uma kade kuyiwe empini kwaliwa nezitha. Wawufike kuthathwe ama spoils, ingcebo yalezo zitha kubuywe nayo. So wonke ama spoils onke ama spoils ayetholwe uSaul kuzo zonke izimpi ayeyinqobile wayebuya nawo. Khumbula uSaul kwakuyinkosi eyayinqoba izimpi. USaul phela ungaboni ngoba nakho uDavid wabulala uGoliath bese umthatha kancane uSaul. uSaul wayemude kunawo wonke umuntu kwaIsrael. Yingakho umuntu Goliath eze ezothuka uIsrael babazi ukuthi uSaul uzombulala uGoliath. Kanti akazi kumbulala base kukhona inkosi entsha. So ama-spoils onke ayebuya nawo uDavide ezimpini, I mean uSaul ezimpini, athathwa uDavide. Number 3, uDavide inherited or took over a palace nakuma-servants. UFirst Samuel chapter number 22 verse number 6 usikhombisa ukuthi they had a hill at Gibeah with a spear in his hand and servants standing by. Kwakunama-servants ayema nemikhonto a hill of Gibeah. What was hill of Gibeah? Was a palace of a king. So when Saul died, David took over the palace. Ngicela ungilalele, Nkulunkulu wami. Cela ungilalele, Nkulunkulu wami. Awu, ngiyakucela. Number 4, livestocks. UFirst Samuel chapter number 14 verse number 32 uyakuvezela ukuthi amadoda kaSaul, they were taking sheep, cattle, cows. He owned herds too. USaul wayenemfuyo uSaul. Bazalwane bami, ingakho ivangeli lenhlupheko ngazi alithatha, ngoba iBhayibheli esilifundayo likuvezela ngamadoda ayenakho konke nabesifazane ababenakho konke. Now these are the things he took. Zathathwa ubani, bazalwane? Zathathwa ubani? Kwakungekabani? USaul had tribal inheritance. Each tribe got a land when they entered Canaan. So uSaul was from a tribe of Benjamin. Now umndeni kaSaul wawune land eGibeah naseGeba, which was a territory yakwaBenjamin. Kusho ukuthi leyo territory yakaBenjamin kwakuyiland kabani? KaSaul. Wayenomhlaba. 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 Number 2, number 5, royal land. When Saul became a king, the crown controlled large areas. EGibeah, the king's hill. They also took ama vineyards from amanye ama lokhungana ama tribes ababewahlula. Waye controla royal lands. Number 7, waye controla the cities. USaul. Waye operate Ramah, waye operate eMizpah, waye operate eGilgal at different times because those were royal centers. So wonke aye control uSaul. Uma uDavid ethatha, wathatha yonke abo. Ukhona yini engingamenzela umusa endlini kaJona kaSaul ngenxa yaJonathan? Lithi iBhayibheli kwathiwa ukhona. Peter Tim, I will need you to help me on this scripture to pin it. Kwathiwa ukhona kodwa unyonga. Second Samuel chapter number 9 verse number 7. That's a scripture I want you to pin. Listen, wathi ukhona kodwa unyonga, kusho uZiba. Wathi uDavid, mlandeni khona eLodiba. Kuthiwa wafika ezenkosini eyathatha over yonke into. Wafika esuka eLodiba uze epalace owekayisemkhulu, kodwa isiphethwe yenye inkosi. Uza usawunyonga, ubunyonga bukakapheli, kodwa uze epalace okungekamkhulu wakhe okwakumele kube inheritance yakhe. Uma efika epalace ewunyonga, ubhekana nenkosi. Now imagine a man from Lodibar. He is not wearing the royal robes because he's coming from Lodibar. I know you are in your Lodibar. You don't even have the royal robes because you are in your Lodibar. In fact, I understand your defects, that you unyonga nawe. But when he came to the king, verse number, ow, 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 these people. Verse number 7, don't be afraid. I said, "I don't want that version. Jesus. I want a version that says restore." He came to the palace of a king who took over everything. The royal tributes, the royal lands, the palaces, the servants, the heads, the cackles, everything. Nayo yonke imfuyo. When he comes to this king, he feels small. In this season of restoration, I know you are feeling small because you are in Lodibar. You are coming from Lodibar. You are coming from, yes, I understand. Oh, you are feeling very small. Ucabanga ukuthi le nto akuyona eyakho. Mhlawumbe kukhulunywa nani, ngeke lento kube yeyethu. Ngeke lento mina nga-restore mina. Ngi-restore nje kimi, ku-restore nje kimi. UMephibosheth wayengenalutho olunga-restorwa kuye ngoba kwalezi zinto uDavid anazo ezikaSaul. Shuthi kahle kahle ngokwe understanding yakho, uSaul kwakumele athole le restoration. Because akuyona kaMephibosheth yonke lento. EkaSaul. But uSaul akasekho. In this season, bazalwane, kuzovulwa incwadi zesikhumbuzo. Kuvela ukuthi umkhulu wakho wayenani. Ugogo wakho wafe nani. Hala. He said, "Don't be afraid, for I will surely show you kindness for the sake of your father, Jonathan." Listen to me. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul. You restore all. Ngiyaprofetha ukuthi uNkulunkulu akenza uDavide wempilo yakho avule incwadi zesikhumbuzo, akhumbule uJonathan osesizalweni sakho. Ngiyathandaza namhlanje ekuseni ukuthi uDavide osesihlalweni sobukhosi akakhumbule uJonathan bese bheka wena Mephibosheth. He says, "I will restore all that belongs to your grandfather," not even to your father, not even to your father, not to even your father. When restoration happens, I don't look ukuthi ubani, who is second, who is next. But i-restoration ikulandela odiba ufe uwunyonga, ifike ikubuyisela izinto zamkhulu. It's a restoration season. It's a restoration season. May your own David remember what your grandparents did for them. Ngithi mina ufonela umuntu othi umkhulu wakho wake wangisiza ngaqala le business namhlanje. Don't be afraid. I wanna restore all. Ngithi mina mawufonelwa abantu abathi ngiyamkhumbula uma wakho wake wangenzela ukuthi, may you restore, be restored, be restored. May your restoration come from the inheritances of what your family has done. Imagine David restoring Mephibosheth Kasholi Apaya, who was a grandchild of Saul, the same Saul owayemhlukumeza. But when it's restoration season, your David will never remember Saul, what he did to him, but your David will remember the relationship he had with Jonathan, your father, so that you are restored. He says, "Always you shall eat at my table." When restoration come, it's not a season enqamukayo, but it is continually you are restored. But you shall eat from my table every day of your life. You shall eat at my table every day of your life. The days of your life you shall eat at my table. The king declares kumuntu owunyonga. Akulindi ukuthi kuze kuphele ubunyonga bakho. But you shall eat at my table at the days of your life. You shall eat at my table. Rukatepelia seliata. Everybody open your mouth. This is your season of restoration. This is not your season of be sensitive in what the Lord is doing right now. God is doing something. God is doing something.